uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyakubingelela egameni kaJesu Kristu, ngibingelele nomama, ngibingelela abazali basekhaya lezi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithi nami angibonge uNkulunkulu ukuthi nami ungithwalile kulo mkhosi okade ukhona ngendlela nje engangilula ngakhona. Ngambona uNkulunkulu ukuthi muhle njalo, ngangaphuza amaphilisi, ngangaphathwa khanda. Ngambona uNkulunkulu ukuthi muhle ngey'khathi zonke. Baba, ngiphinde ngidlulise Nkosi yami ukudabuka kumuntu omelene nokuvuma izono. Uyazi mhla ngiqalile ngibhala kwi-notebook yami, kwakhona into ayenzeka kumina. Ngezwa umzimba wami wawubalula, ngezwa khona le nto le ebingigqilazile engingayazi ukuthi ibikanjani. Kodwa ngezwa uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi ngiqalile ukubhala mina ngisindisiwe Baba, kodwa kunezona njengokugcaba ngangale nto ngangingayihlambulukanga ngoba ngangiphenduke ngisemncane futhi ngingazi ukuthi kwakuyisono. Kodwa ngathi manje nje sengibhalile nalapho engangigcatshwe khona. Cabanga ngangigcatshwe ngo-1974 ngiseyingane. Kodwa bekuthi uma kukhona izinto ezimbi ezenzeka egcekeni, kuvele kulume kuze kube grey lapha ey'nhlangeni eziwu-7 engangenziwe kuzona. Kwakuthiwa siyaqinisa ukuthi noma ngabe sesikhulile singashayeki kalula. Bey'velane zilume kodwa manje ngixoxa ukuthi ley'nhlanga ey'ndala kangaka. Kodwa mhla ngivumile kwaphela nya ukuluma kwazo. So nje uNkulunkulu ngiyambonga Baba. Soqhubeka thina siy'vume ezethu izono ngoba siyabona kuyasisebenzela. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.